Mzizi niyazibonela ke manje ukuthi angihambi ngedwa ngihamba nezimbali zezwe but ngizocela ukuthi bona bazazise ukuthi bangoba namagama wabo ngizoqala ngawe. Hello baby girl. Yebo ma unjani? Ngikhona kanjani? Ngiyaphila ma. Sacela ukuthi utshela ababukele emakhaya ukuthi uba igama lakho. Ngokwami usibonga Muso kwaXaba bangitshela ukungibiza ngomshini. Thatha mshini. Ngicela ukuthi uzazise utshela ababukele ekhaya ukuthi uba igama lakho baby girl. Sanibona ngiyanibingelela umphambi kwenu Siphesihlwa kaSindane Sibongo kodwa bangibiza ngoMayitali. Oh my darling, ngaze ngalithanda. Hello baby girl. Yebo ma unjani? Ngikhona. Ngicela ukuthi uzazise utshela ababukele ekhaya ukuthi uba igama lakho. Sanibona babukela igama lami ngegama nguNozipha Xaba bese bangibiza ngoSomveli. Okay Maxaba siyabonga sithando sami. Then ngizokuthiwa nguwe i-spokesperson ne? Then ngisacela utshela ababukele ekhaya ukuthi i-branch yakho yini igama layo. Okay, mina ngiqhamuka eBranchini yaseThembisa emfihlweni. Igama lebranch yethu ubuhle beyinkonyana siphethe uMadlomo ugogo sihlolayo. Okay, then ngicela ukwazi ukuthi uqale unangaka ukuhlola. Ngaqala ukuhlola ngina 16. Okay Mayidali. Then since uhlolwa ke ikuphi nje into oyithandayo? Into engiyithanda ngokuhlola ukuthi akumayelanga nokuzihlola kuphela nokuziphatha nenhlonipho futhi into esifundiswa yona lapha phakathi. Okay, then since ke siqeda i-youth month, yipi advice ongafuna ukuyisho ku-youth? Into engingathanda ukuyisho entsheni yamanje ukuthi ukuyiphatha kahle akukhulela futhi inhlonipho kumele ube into onayo njalo akuyi ngokuthi maybe uhlonipha umakhelwane wakho or ubani or umuntu if awumazi ungamhlonipha kusho kanjalo kodwa uhlonipha wonke umuntu ngisho omncane kunawe ngisho omdala kunawe. Okay, ngiyabona ukuthi nawe you are nodding to that point. Ikuphi nje ufuna ukusho wena ku-youth ke since we are wrapping up i-youth month? Mina bengithanda ukuthi i-youth ikwazi ukuyiphatha kahle, ikwazi ukuyihlonipha, ikwazi ukuhlonipha abantu abadala kanye nokuthi ingadlali kakhulu lapha kuleza izinto zabantu abadala kahle. Ngiyabuzwa bakhuluma kahle ke nani. Khona into ofuna ukuyi-add baby girl? Ayikho. Then ngicela ukwazi ke kuwe ukuthi iyiphi into oyithandayo nje ematshitshini? Mina into engiyithanda ematshitshini makuthiwa yicamp or umcimbi womuntu or umcimbi wami. Ngiyayithanda leyo ndlela ngoba hayi ngiyabona ukuthi nami abantu engibasupportayo bayeza ngobuningi babo babiza abangani babiza